Lelizwe lithenga kwamanye amazwe uju olungamaphesenti angama-80 nakubalini abalimi abafuya izinyosi, kepha baseyidlanzana besifazane kulomkhakha. uDumi Mobu ungomunye wabo. Washiya embonini yokudla wangena ekuhwebeni ngezinyosi. Lo mkhakha kade ungenzi kahle neze, kepha ukuqubuka kwegciwane icorona kwaguqula konke lokho. I have established the exponential growth in the sales of honey during this pandemic. People are starting to understand the symptoms that COVID. It's actually flu-like symptoms, and trying by all means to stay organic, to stay with the natural produce to combat the pandemic. So I've been growing from leaps and bounds. Nakwaleli business likaDumi lilincane, kepha yena uzibone ngomlimi ohlabahlosile othengisela amabhizinisi amakhulu. I see myself having my own factory, being called a commercial beekeeper at that moment, having my own produce, or production plant. Yeah, that's why I see myself employing a lot of people and have contributed to a healthy South African. Namakhasimende yakhe ayakhula kancane kancane njengoba esenawo futhi egcwele izwe lonke. Uthi okungenani kukhona kwenzayo naye ukulwa nale COVID-19 yize kuyinto emenza coshacosho kungamasenjana.